Ngizwile isinapho man. Sanibonani nonke la ekhaya. Ngithunywe PMB. Kuthiwa ngizothi angitshele iPine Town ukuthi bengcono iletha amabhazi asufuna ubhanana. Cela ungifake captain. Captain, yo. Okay, ngicela bafethu. I'm Zulu Snap, man. Are you ha? Asikhuleni bafethu, yabo kancane. Asihambeni. It's just as I expected. Abantu abazi mina into ekhuluma nami, abantu abazi ngigada ngalo sephenduka isikhathi, abantu abazi ngenzisa izinto ezingaqondakali, lithi kumele ngazi kusinda umzimba kuhlola ngokwazi isibanda ngesibe sibuzulanga ngishintshe sibuthi umdala ngemithi sika izimbala yelini sika izimbala ngisila kusabisa inkala ngisila sitshe ngamarepile lefika nje after niphile ithi ngikanti ngizini phile ligazi bengiphi inhliziyo ihlale egazini kepha uyayazi ngesini manje ngicela ukrep besazama ukuthetha imshow thile bengikhuluma uma ngasethe shipho why bazokhipha itrack kube nzima ukukhipha itrack kube nzima ukukhapha iscore on the back foot on amajishekile bafethu ngecheck futhi bulali marapper but ma-raps dumbilitshe ndaba zamadamu zungaphinde nivinde ifatsho ngekwifice zokomele uvele ujike ipitipot sane 10,000 basiskili sibona sini lo nami nginika ikhadi ngizocisha ilomo shopa baya phansi ngathi ufunge mdala ugini ingoma ini ndona sizwe namahlaya ngathi umina ubhongo iqina umbhongo phuma phansi kwemlomo manje umina ugogo so Nana sekuleni songaselingiza litha ngekujuleni sekuleni loya mina amandla nina sejuphenga lesibuyeni manifuna i-challenge fana sikhulumeni ajula hleli ngiyi-one man lyrical mina ngikhila 30 ungaqini mina ngiyadala lawa ngama ngqoko ubulala ngashidi ngale rhyme ehamba namaqobo ingesuku siyadubula ihlaba bawephupha sifuna hayi bafana bami kushawe ekhanda mina ngigani bafana bami lengingane litshe lathi mina zwana mfana omncane kazizi ngedog ngoba inje iphila iminyaka emincane uzakuba yilitshe uqinile nganabonye sikwabo sokuba babili ngalulinde seze sakhe isikhathi hayi dala ngangitshela angiphilile ekhanda ukuse abantu umrepho webilile usafa sayikala kudala abafana samele uphila abakwazi kwabhala babhala amahlifihlile ngaqala ngagada labhala nje phethe insimbi bakhala kwabhaka baqala ngonela umcimbi abangiphumuzi sebengifaka ku-repeat lirikalo ngabe isigora zobuDavid nelitshe Jake mlepho mangikhafula balelisi basithwani yabangeni iyona enokugada bavike ungangiphathi namanje ngisabelesele bafana ningangisami oyothi ufaka umqhele kangiyelisekrifaza phela izono zabo bonke kanti ubese uzenza umlali nginobrepomemi mina ophila namanye amajini sibongo wakagodi uphatha umshiza elwela ungaveli now ya bafethu asihambeni sisakhona ngidoki freestyle bafethu kani ngisize bafethu ucule alone yabo Ayuha. Sam. Ha. E. Dog Freestyle Part 3. Ha. Sengizoletha ngivuthe no die dedela amaflows ngifuthe nge-horsepower sukele umcimbi manje ikhuphe you know what umbuzo usamile uthi who let the dogs out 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 ngemamamela funa umadlela endleleni yami ngozomela nge-beef irep yami iqondile ngiyayiqoka ngikumrepha manje qeda ukuyithenga kwi-beats phela ozibiza ngenkosi ngithela ngejini bathi nge-enga kodwa uhlelo lwami libhesa kwedini ngiyabangena ngeshit njale ngikhuluma nabo igemi ngezwe ngensizwa nakumbukela usinga mhlawumbe ilona lwethu siyilalele saklina ima sebevele bakhanza nomgimba sitha inkosi thina sihamba ngesigqi insizwa. I was searching for this new cool raps. Then I started sounding like my new cool cats. Like, fuck it, I'm a new school cat. Ngisipane ngoba ngikhanda inyuku cat. Inamarepha dark lensizwa, suke ngilandela ipeni siqirani iyangilida, ilokhu iyangibiza ithi sinaphaphangisa, nginika ipeni ephephula inwa indilinga, kangiphoqa iyangidinga, hlinele longafuni mina ngilokhu uyangidina, bangidida ingoma ngisazazi, kade nganginqi 'cause I'm driving, ungaba nesibindi kodwa ungasiphathi nalezi mpisi izinja zehlathi. Lose character, don't you force no gimmick. Basaba ukuba real ngoba kuphoxa image. Kade basephila inkondlo phela ekushodi i-rhythm bathuse izinto bengizozenza ngebhuku lami. Bepha ngiphendula isipoka suke ebona isidumbu sakhe aphila John Wick. Ngale phela ukuthi angibulale lana ayikho ibhimbi uthola ikhanda njengesikhukhukazi. Hayi bo me, wait me, 'cause I'm nice on beats, I'm straight fire, beast and I track on prince. Inkinga yenu ngathi ngithe trying to prove a point esengiphule kaningana. Ah, awuphela dedela ama-flows ngifuthe nge-horsepower suphelile umcimbi manje ayigubhe, you know what, umuzi usamile uthi who let the dogs out, who let the dogs out, who let the dogs out, who let the dogs out? Well, fuck, I'm a monster. Ngakudisa i-beat ngihlakaze nje nginonya ngingoze hamba nomkhokha isikhathi silokhu esangihlohla wenzani usinayo uyangikhomba ebhali, just bring it on. Angimi ngizovela bona uma nginyuka lokhu ngiyadonsa ngensimbi lokhu ngiyadonsa bayazi maphila imhlola, they don't get this, I swear they hate this. Manje bavala ama-doors mabebona ubudog bami ngathi bafuna ukubona isilwane angisivezi suka amaziko kushisa ngo-100 degrees bali wena ukho kwi-level yokufa ngale pain yami. Give me that beat, I wanna rap 'cause I'm angry and the bad bitch, she can sweat while I'm at it. My line so sharp they cut like razor, so shocking it's just a taser. Wathi voice yami rough imoshi eardrum. What? Rephe ngathi ngisetop uhleli kahle uNkulunkulu why sengiyanquma webafana bami rephe khanda umuntu nale mkhuba yabo Frankenstein, the top dog, top notch, mina never die. Fuck the new kids, isizukulwane sasePakistan. Ah, manje ngesibindi nobhoko, there is a nigga sethi ngoba ngesibindi nobhoko into yangathanetshe lathi angipitshize nobhozo. Walk nigga, ngibuka ngelihlo lengqondo bashaya umqondo lana eMzansi and asiboni nedisease enkulu amaphara ngamazombi futhi nabaholi bayigcina zamavoti woholi nawamthetho ngamamesko nami ngiya-create, so that means I'm a rap god. Ayi, I'm a crazy guy, akekho ozongiphakamisa ngiyazazi ngi-heavy kabi basobakhe likanzi uzobhoda mosengekadi sikamlokha mosenza inkabi uzolibona ngamehlo inyazi ayibo lezwe beat manje ngiyathela indondo ungathuka ayikho iphathi ngisengokukhahlela umbhobho uthixo impela hlezi kudaleni u-wrong ufuna ipiphi umcimbi omkhulu usangakuphakela izozo. Bitch, I'm the beast mode engasabambeki, lyrically deadly, smell on beast boy ngihlenga phela trap yana hook like ngenzi so ungangitsheli nge-hip hop. Man, I taught them how to do it, taught them how to bully, kodwa bami wena stupid. Ngizochazela mina hluphi, namanje ngisawuthisha ngibuthe no dad, ngethela ama-flows, ngifuthe nge-horsepower. Siphelile umcimbi manje kufe, you know what? Ukuze usamile uthi who let the dogs out? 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 Who? Ngishise ekhanda lami wona right moja ngivalele khona njengokuthi ususephasi hayi suka ngiyashisa mangepha bathi gadi mic no fuck, so what, fuck ibukubuku ngifika ama-high rollers ngibhodoza isifuba nge-pumped ngi-pumped up mhlawumbe ngemkhuba nje kwazi bani ngi-fucked up ngiphethe suka nje kangani nalezo ngizuzisa njalo beat lakhe le-press emaninga you a guinea pig bewenzani usukela uzulu onenkani ka from day one ngangivele ngihamba nesilwane basayina ngami ngase ngingena manje ngicela uswazi nakuphuma khona bathi ungena ubani ikasi njengencwadi kulona ngifunda ulwazi ekudinga ukwazi kanti izikharethe ekasi ngibukelayo ekhetho ziwani nje hluka impilo esiyiphilayo. But I'm not there, ngala ngaba blind and I'm so ngiphinde ngibone studio office yami tshela i-mic yami the boss man is over and I'm all set isizini yokuzingela futhi ngithi abaphe konke. If you don't pay me money, then ikhokhela isibhamu futhi forgive me nami ngiyafina uma ngikhokhela indaba. Now I'm bringing hot flows better jisela idamu ngathi ithaveni enomthetho abonakala iliqa hayi shaye uppercut epunch, yeah, they tryna give me beef appetite yenqa. Ngiyabonga bonke.